Injabulo ibibhalwe emehlweni kuphuma uSifuniseko ejele njengoba-ke bekade kusabalele iy'ndaba zokuthi ngathi uboshiwe kuphoste yena uthibela laphana ngelikhulu isasasa abantu bebejabule bethi cha engazi ukuthi engahlala 15 years ejele. Njengoba-ke ebuyile waba live ey'nkundleni zokuxhumana uveze ukuthi uboshelwe ifoni kodwa-ke kuzophuma kungekudala uyoyilanda ngoLwesihlanu uma ukuthi ayiphume usayofahla khona-ke ejele. Maningi amathuba ukuthi iphume kanti uzokhumbula ukuthi ngazo-ke iyi-15 kunayo-ke iphathi laphana-ke yabalandeli bamaskandi okungakhethwe balala muntu kodwa-ke abaningi abalandeli babukeka ngazi ukuthi abegcwamelishi. Kana kwethu ngaphandle kokumosha isikhathi sakho ngicothe nzokulungela upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike uyasubscribe kanti-ke uqiniseke wenze ishow ukuthi uyapika ngendlela abefuna ukupika ngayo njengoba-ke ubelekelelwa zitifu laphana esho nokusho ukuthi vele amafdushu ayabophana. Ngaphandle kokumosha isikhathi sakho mntwana sekhaya asigcine sihlale ku-live usiqiniseko eyikhulumela yena mathupha baze bamupha nebongo nomgebo waseveza ukuthi cha ayi engazi ukuthi sekuzomele iy'ndawo zakho ziqale kimi ngiyicubungula ukuthi azinayo yini inhlabathi noma amagama abantu nayo ividiyo wasiqiniseko eyikhulumela. Okay, ngizoya kuyena straight. Yes. Ayikho option la kumenza moderate. Okay. Ngifake la ya. Best yazi abantu. Yeah, sengikwenzile Madiyaza. Oh nangugadlaza. Madiyaza ublock yonke into engajiki la sikhuluma ngento. Uyazi kumvela somzila ngidlani nawo ngogada kabi nje. Awuthi ngishalela umhlawuli la. Yebo mfowethu asale impisi. Nge-15 asale sesihlangana, asale sesihlangana. Angithi ngangihlezi impisi. Yebo mfowethu. Bengihlezi ngibatshela abafowethu ngithi sihlezi sihlangana nalomuntu yabo. Ingakho ke yazi i-address yami ukuthi ngikuphi kodwa ke asikho lapho. Kodwa sihlezi sihlangana namhlanje ngiyajabula ukuthi amazwi wami afakazelekile. Yabona emphakathini. Shaya inkulu on goal. Enkulu on goal le yabona bengihlezi ngisho ngithi umfowethu lona siphila naye lona. So ke ngiyabona ukuthi it's all about uklina indlela for lo date le yabo for lokho kuphuma kwalo album nyana le yabona. Kodwa ke ngikhona abafowethu khululekanini ngikhona ningasabi ngikhona. Kodwa ke sizodibana ake sidibaneni ngoFriday yabo. Ake sidibaneni ngoFriday yabo. Ngoba sekucacile la ukuthi umuntu kahle bengawazi amandla ame wonke nangu lomsuno umgibe. Yekhona ngiquzo umgibe. Sengimfakile nje umgibe. Umgibe oyifame. Balungu namanje ukuthi usinda bese kufaka ejele. Lo sathane umgibe bengikhuluma naye. Ngisajele kanti. Live bekhulu ukuthi Wathi sekakule itifini hey. Ngeke kabiyami usho ukuthi ngisajele usayitifu kabiyami. Ngiyabusa mfowethu. Kwamalume kanti. Yebo mfowethu. Awasi. Wathi angiphume phandle ngigiyeke masekushe. Athi kumnandi ejele. Awungilande nami kabiyami ngilande please ngilande ngibuyise ngilande nami kabiyami. Uyohlala nawe la. Hayi ngophutha lenzeka kahle ngegama lasengomeni lelo mtshizo ngophutha lenzeka kahle. Kodwa ke ngoba ngumuntu vele omsulwa vele yabo. Ngimsulwa vele. So njengamanje abafowethu bangitrendisa kakhulu yabo. Bafuna ngibe lento ebengisho ukuthi wena usuyi-celebrity ke yabona ke manje usufana nalokho okophisile ke manje mfana ungqo celebrity ke manje ngqo ke manje usuyinkunzi ke manje wena usudumile ke manje uma kubalwa ama-celebrate emzansi abafowethu bengibenzela ama-favor yabo. Sure. Ngingenawo lento yokuthi hayi bafowethu siyahlangana yabona amakhoneni sihleke sizosiphethuka yabona.
ngibenzela ama favor kodwa manje sebevele bakuveza lokho ukuthi hayi siqiniseko siyahlangana nawe yabona ex yabona umakhwapheni lo oyiveza lokubusha ifuna ukuyiveza yes mama wengane benchiki sothi nakho ke mfana wami hayi mfana wami weqiniseka usewuyinkunzi ke mfana manje uyabona kumanje uthanda ngazo umculi uko Spotify uko YouTube uko ngathi urelease i-album ngathi urelease kodwa uyingona wangivula ibhesi nawe uzongicindezela Umgibe. Akuyambuleka hayi uyingquza mgibe hayi mfana wami yabona ngiyagcoba mfana angilazi icala obekwe lona kodwa into esengiyaziyo for sure uyatrend mfana wami uyinkunzi mfana wami yabo njengamanje waziwa ngisho le America ke manje mfana wami mawuphuma lapho uyoba uMC mfana wami ngiyoperforma le America uzoMC wami msunwele Bengicheck ku-YouTube. Bengicheck ku-YouTube hayi uhamba phambili ngama viewers. hayi mfana uyinkunzi mfana wami yabona manje lapha kuyikhuluma TV awuhamba phambili uyikhuluma kodwa bafowethu singahleka nje ngoba phela kuyahleka kodwa manje ngibe yi-celebrity bafowethu unganakile yabo bengayimisela ngokuba yi-celebrity kodwa bafowethu uyilo yabona ngizothini uyilo by default manje mfana wami uyinkunzi ke mfana mfana manje yabona mfana mawuphuma lapho mfana ejele uhamba ubhebhe mfana ukhuleke mfana so uyinkunzi ke manje mfana uyinkunzi ke mfana manje sebeqalile ba record olokhuza nayi issue la bapho mhla ka-30 nobuse ngazuthi ingquza baphi ngiyabuzwa loyo ubeyocela iboss ukuthi imbuyisele emsebenzini ubese exoshiwe ubese sengasasebenzi umexoshiwe ubese liswa ngendaba igiyo ubese sengasalazi igiyo kodwa-ke uyabona manje sengizomosha kakhulu yabona yilokho engifuna ukusho bafowethu ngezwi lika-Question angazi ubani onebhesi la yabona manje ngizomosha kakhulu ngizomosha kakhulu uyabona manje sengifuna mawubuya ubuye ungasakhipha yabona utalapise okwalomfana lo kuthiwa uNS ungakhiphi igama lomuntu mfana wami kodwa umuntu lapho uye straight enkandla ngqo enkandla But umgibe uzolandwa ngelishone la kusasa hey fuck ngeke mina ngifuna umuntu lapho uye straight le nkandla ufika ushaye uthi pupu yabo but umgibe mina wathiwa ngizokhulela phansi njengezambane uyabona wesiqiniseko ubonakele ukuthi maphuma iCD uphila wena lo CD uyegqiba vele uwedwa inkunzi buka nje manje kutrenda mina kuzophuma ngizokuqiniseko manje all over Friday wemgibe awutshalela amagolo lawa tshalela amagolo lawa ukuthi awakhokhe more so that Friday ziyakhala bafowethu Friday ziyakhala ifoni ayikho kumina bangayitholi Friday sizohamba nomnewethu ngoba umnewethu uzobe engasebenzi Friday so hamba siye kwa Capitec sizohamba siya Capitec straight dry yonke le mali ngitho 2000 bafowethu fakana ama 100 rand mani yo shit ngo Friday akusinkinga leyo mana ke manje kubanjwa umakhala ekhukhuli ngenhloso yokuthi vele ungakwazi ukuthi ukhulume kamnandi mfana ukhululeke basho njalo kuwa kwavele kunjalo ngithi manje abakazidlodla babangane kunjalo vele phela manje leli peti onalo lapho ke leli peti eluthabanga ulivusaphi leli peti le akulona ipeti umzulu ngqolo umzulu ngqo hawu ngeke yabona ke Thabanga mfana wami ngathi ungaqonywa regolo uyeke lento uyimix njengami uzala kwaXhosa uwumzulu hoyi ipastela kumandla ukufake lapho imix njengami nje hawu ipastela uyipastela wena mgibe ngizokuthuka ngizokuthuka yazini
Shalavo. Engathi kusazoba mnandi kakhulu bafowethu. Kusazoba mnandi ngiyanithembisa. Nakho-ke mfana wami ayikhale man awu Zazomosha kakhulu. Cabanga into engizobe ngiyidla lapha Friday. Uma abona mfana mawuphuma nje ngifuna umntelapho wakho udlulela la ke ngusefe bese ngiviewe bese ngiuphasisa ngithi phekwa mfana Owakho. Wemfelaze. ngifuna ukuyikhetha ngifuna ukukhipha amanoni amagama abantu kuona wegada nje ngikhipha nje amagama abantu kuphela kuona bese ngithi approve. Ngiboshwe kamnandi bafowethu ngihlelo wosofa la ngiboshwe kamnandi. Njengoba Owakho life kufanele siuhluze manje. Kufanele siuhluze wakho life. Qiniseko ngahle kahle bebe approve amandla bethi wena siqiniseka ngoba vele wena ighost la kumaskandi siyacela ukuthi umfowethu uyabona siyacela. Bakubeka njengekaba enquma abantu kuthiwa hayi sicela ukukuthatha uhlale ngaphakathi ngoba uyingozi emphakathini. Kodwa ngiyithandanga lento yokuthi bengibambe ngobhotsotsi ibhluku elingene enqeni cha leyo angiyithandanga ngifuna hayi wozalimi leyo ke mfana wozayilungisa leyo njengalamathayiti lawa agqoke uhlunjana babejima angiyithandanga ngifuna ukuqamba manga bebethi bazani vele lapho uthi Bagcina sebekushwaba. yeah kodwa khwalo nekhanda elikhulu ongifollowayo la TikTok waziwa na uthilile ngizombheka ngize ngimthole lo ngiyamfuna. Okay uthi ubangano siqiniseko wenzeni kuwe uyabona njengoba usuthi mana wekhawe pho lapha endlini khona nomuntu okade azi la uhlala khona. Oh angithi ke manje mgibi yona into esibashaya ngayo lokuthi manje uyabona. Yes angithi manje isipoke esingafi siyayicebo ukuthi hayi vele kahle nginakho ukuthi ngihlangane naye angithi bangihlezi ngibatshela abantu ngithi lo muntu lo sihlezi sihlangana naye siphuza amabhiya ndawonye sideme sidake uyabona sivele kuma billboards ndawonye sibe right yabona sure kodwa mfana wami sabe inkunzi mfana manje weswa hey hayi mfana inkunzi waphuma emavukaneni wangena ey'nkunzini ngqo. Ngiyacabanga mfana wami hey Badlula bonke laba bavukane bethi besithi bazoduma kuqala hayi ngeke. Angaze ngibe yivukane ngiyinkunzi impela nje ngqo ngathi wesiqiniseko mana kabi yami yini oshoda ngayo manje mawuphuma angithi sobabili sadunyiswa yibhova phakathi kwami nayo ukuthi sadumiswa yibhova. Uwe nayibhanyazile ibhanyazile studio banga nambandelo kwami mina kwacaca ukuthi cha ngumlandeli walo ibhova sakucacisa lokho naye ibhanyazile studio ithi singenza kanjani kabe mawuphuma uvele ukhipha ingoma kabi yami mina ngizokushaya ama backings baba ngizikhokhela mina studio ingoma uvele uyikhipha next week Monday. ibhanyazile studio naye iposta ngalithi hayi uphakathi ubexhaphaza igama likalokhuzi eish abakhipheke manje ukuthi uhleli kosofa obekade exhaphaza lokhu nje yabona cabanga ebafethu follow one lengquza lena ophunyuka inkunzi ke bafana yabona lena hayi soka Friday siyafuna msulweni siyafuna Friday yona nje uthi bathi ngibophe kabi mnomzana ngibopha kuzophuma album Friday uyangisaba yini na thatha mina ungivalele ejele ngizophumelela intweni uyangisaba angithi ngiyaxolisa Mvelaze ngicela intathelo Mvelaze washo njalo wathi ngiyaxolisa Mvelaze ngicela intathelo noma ufuna ubufakazi ngizobuthola bathi thatha mnisi ndina bathi thatha Mvelaze waseqhudeni thatha Mvelaze usejele ongesejele kodwa uhlele ejele kodwa uhlele emasofeni uthebelela udla itifu awu madoda ayitshela iphuthuma kuneyitifu edliwa ngale bapho jele kuneyitifu edliwe room 13 lase police station man ayikho lento le ayikho Friday kuzi album kuboshwa ifoni yendo
Abesifazane bayabophisana khuphuka lapho phunyuka. Vela abafazi bayabophisana khuphuka lapho phunyuka. Ongenza isilima. bathi khokha ndoda ukhokhela izikweletu. Umtetano mangcole ezempondo. 10,000 ungambhethi ngo15k. Vele yabophisana. Ngithi vele umkhuba wabo ongqengeli. Oso. Khuphuka la. Khuphuka ntombeni. Khuphuka lapho soka. Awusuka madoda. Hayi ngadoda. Kwathi ngibala magabele engqondo madoda. Hey mina ngiyazi lento mina. Yona siqiniseko umuntu okwiparula kenze kanjena. Yena siqiniseko usasayina manje. Usasayina manje. Nginkunza ngisafuna yabona manje angisafuna ukutshalwa nginkunza impela ke manje. Mase kuvume nale ngquzo omgive. Madoda kubisilwane. Awusuka. Yena siqiniseko ungasheshi uchoma usasayina manje bazokulanda. Futhi ngiyosayina Friday angazi noma ngizobuya yini. Angazi noma ngizobuya yini kodwa hamba iscope leso mfana wami iscope leso. Bakunika iscope lapha. Kakhulu velase ngokuhlaziya wakho ko TikTok umbula amaqinisa. Uyimpela. Hayi kuleka iscope leso. Uyimpela. But wasila amangco waxosha indondo okhosini hayi uyabuka nje yabona nakhona lokho kurecordayo lokho mrecord uhambe yothumela bekhuluma abathanda ukukhuluma besisabisa abathanda ukusisabisa siyokhulela emhlabathini njengezambane mina ke bafowethu mina nguphunyuka bemphethe abafana basemanyatheni bethi bamgenca wotalamba kwesibona nengane zakhona emva kocingo bathi bamsabisa usuku no2 TikTok masevusa ikhanda bese kuthiwa bhuti besingasho njalo thina siyakubonisa inyoke ndala le inyoke ndala le kade Dala le inyoke. Ay Kunini manje? Hayi manje ngiyaxolisa kubaxolisa yabona bafowethu umuntu oRed Nation ofollowa uKing Zoso. Ngiyaxolisa kubacula abaculile ngoba follow uKing Zoso. Yeah, it's all about me. Inseko sathi siqiniseko Kodwa ngiyaxolisa kufala umfoko kaKhuzwayo, ngiyaxolisa kuSminofu umfoko kaGumede. It's all about me manje. Ngithi mina sathi sikova siqiniseko nebancane bafana ngimdala kunani. Ayi vuka nsizungigeje. Vuka nsizungivalele kaze kufike uFriday. Yeah. Hey. Hayi kha. Futhi madoda. Ngithi iranda madoda. Ngithi mina ofollowa uKing Zoso njengamanje akayom unfollowa kusho mina umgibe wayifebe. Bamiyekelana bayiyekelana nibhanyazi lemedia. Bayiyekelana ibhanyazi le studio. Nano bhanyazi yonke lo doti labo ngaphansi. Ya anginandaba mina nabantu abalokhu abalambayo. Abalambela ukwenza imali ngomasikanda akunankinga nabo. Hey malume uyabusa malume. Ayikho ngayibanga nepostoli mina ngosiqiniseka ayikho ngayibanga nepostoli. Malume usiqiniseka uthwala ikepe isejele zonke lezo boshwe lapha endala kwena uyiphi. Hey. Ukhaka athi uyatalapha lapha uthini ubukapoloba. Sekunjalo. Kunje. Ngithi kunje. Hayi bafana hayi. Akunje bafana manje. Nani kwamaphumulo bafana nani thukwenzani ngempela nani nenzani. Ngifuna ukubuza ukwathi abayikhala amazi ukuthi nani nenzani. Kwahlava ekhethi ishaya umncane uphinde ishaya umalume. Abafana yangisaba nize ngithumela ngabo bahulumeni. Sothini phela. Yabona ngizaba. Vuka manje ngidubule man shit. Ngidubuleni ngiphumule. Hawu. Imake. Weqiniseka ume. Weqiniseka uyipho ni number. U21 uyi26 noma uyi28. Ukuphi number lapho? Uthatha yiphi number? Ngivela ngakhothi 26 ayish. Awulona ya Roger. Uya Roger. Alona mama Roger. Angithi bona bezokhetha u28 ngoba vele kahle nasemhlabeni vele uyabona vele bathola vele
nangaphandle emhlabeni ya nangaphandle sama baby oil bona kuyefana sama baby oil vele bayathola singakhuluma lumo uyasayina wena ungahlulando nje kuma nje kuthiwa uyiphethe kahle kuthiwa ngiyiphethe kahle kuthiwa uyiphethe kahle hayi khona kwamukelekile ukuthi abantu manje basuke babopha uJacob Zuma benza iphutha ya benza iphutha benza amaphutha amaningi. hayi mele vele sithenge imoto siyibhale isibosho sosuku isibosho esiphuma ngosuku abathi hamba baba awunalutho inkinga iParis inkinga iGush yes baphethe kabi isikole hey sobe sathini ubani hayi madoda hey ngicala ukubona umfoka lo khuza enama like lapha ngale kuFacebook unetati nje bayibambe ngendluzo lebekhuluma ngegama likalokhuza hawi ngeminithi bisingazi ukubani like laba 13K they tried ujema nginja nje ezalule ebukhosini eblessed ongazi ukuthi blessed ngani